Ubingelele-ke mbukeli amakhambi enikwamukele futhi ohlelweni lwethu SK Media Production. Ngicela umusha channel uklike i-subscribe button kanye nebheli ungakhohlwa ukushare i-like video uma uyithandile. Sibonga kwaba-subscriber nganza kwethu ifamily yanda kanjalo nama-comments akhayo nabe comment section. I-support enisinika yona nganza kwethu isho likhulu ukuthi ngathi ngaphandle ukuthi-ke simoshe isikhathi senu akenje siqonde ngqo siphathele zona namhlanje. Bengiphathele zona namhlanje-ke mbukeli ngiphathele udaba laphana ukuthi usephenduke isilomo laphana noma indaba mlonyeni ey'nkundleni zokuxhumana uMthandeni Mfoka Manqele owaziwa ngegciwane elisha khona la endimeni yomculo yamaskandi. Lokhu kulandela ukusabalala kwevidiyo-ke yomuntu obukeka njengaye laphana ebekade eshuthwe owesifazane belele naye embhedeni. Le video-ke siyibonile ihambile nganza kwethu ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi nje laphana emagrupini abo abalandeli bamaskandi. Imibono-ke yabantu mbukeli ihlukile ngalolu daba. Abanye laphana bebegxeka isenzo sowesifazane ukuthi-ke usezama ukuduma laphana ngaye laphana uMthandeni Mfoka Manqele, ngoba asikho isidingo sokuthi-ke enze leya video, uzama nje noma iy'nhlelo zokuhlambalaza-ke yena iqhawe laphana. Yize-ke noma mbukela abantu bengayi nganxanye bengemanzi, abanye bagadlile-ke eqhaweni laphana uMthandeni ngendlela ngesimo bekubonakaliselele ngaso. Kuyabonakala ukuthi cha, engathi impela kukhulu bekade kwenziwa laphana-ke ngaso lesa sikhathi. Yize-ke noma-ke yena-ke uMthandeni-ke Mfoka Manqele ephikise zonke lezi nsolo laphana-ke emangaza abaningi ey'nkundleni zakhe zokuxhumana emva kokuba eshere laphana-ke isizathu noma emva kokuba eyibonile le post lena wasafaka isithombe sensizwa laphana ngicabanga ukuthi abaningi bayayazi-ke ibizwa ngegalo Felicia khona la endimeni yomculo yamaskandi. Icula ushunwayo igciwane elisha, kanti-ke futhi uma uyibuka nje unganaki ngathi ngempela abantu abalama nayo laphana. Igciwane elisha libese libhala ekhaption buke la ipost yayo lapha lathi-ke bese kuba yilo bhuti lo we-cleavage ozenza mina, bese edakalala ebhusende namantombazane maqede kusole mina ngingazi lutho, mina ngiyazihlonipha bafethu. Abantu abaningi mbukeli babe nemibono engafani laphana emva kwale post yegciwane. Balikholile-ke abanye bangalikholwa bathi nje igciwane ngathi impela laphana selicasha ngesithupha, ngoba uma uyibukisisa ngempela leya video naye mbukeli wami lapha ekhaya ngokwakho uyabona ukuthi hhayi inswebu khona ikhona ensiza lapha mfokade uyazi, kodwa-ke asisho lutho. Mina nje nganza kwethu ngicela ukuze uvo lakho laphana e-comment section ukuthi wena ngempela ngokuyibuka kwakho le video le ngabe laphana uDuyazi usecasha ngesithupha noma-ke cha ngempela iqhawe laphana liwuMthandeni balisukela. Mina nje nganza ukuthi ngithi yo, kwaze kwanzima ukuphila uma udumile. Cela ukuthi-ke sibonane kwenye esinye isikhathi nganza kwethu, isimo masivuma. Siyabonga.